Namhlanje njoba ngangithembisile kubalaleli ukuthi ngizobuya ngizokhuluma ngendaba enkulu yesihogo. Why ngikhuluma ngendaba yesihogo? Ngisebenze kakhulu ke ngesihogo kuma podcast amaningi, more than 8 podcasts eKZN. Mawusufika lapha within the twinkle of an eye kuneminyango kesihogweni eminingi. Umuntu kuya ngokuthi emhlabeni ubenza kanjani. Uma ubudayisa ngomzimba kunomnyango ozongena ngawo. Uma ubamba inkunzi kunomnyango ozongena ngawo. Uma ngabe ubufeba kunomnyango futhi ozongena ngawo. Uma umuntu obungakholwa kunendawo futhi ozongena ngayo. Konke okwenzayo emhlabeni umbulali kunendawo futhi ozongena ngawo. Esihogweni ke kuhlukaneke izindawo. Kunendawo ekuthiwa iTotarus isesihogweni. So ke uNkulunkulu umngcwabo uyakufuna ngoba abantu abazongena ezulwini are the people aba-spotless, abangenachashaza, aba-blameless, abangasolakali, aba-humbled, abathobekileyo. These are the characteristics of people abazokwazi ukungena embusweni kaNkulunkulu. Ngakhuluma ke ngeqebhezana lezi ezifakwayo njengoba besifazane sebehamba begqoka izikete ezidabuka emaceleni, ezinye zidabuka suke emadolo zofika phezulu. So ke bafowethu James, Chris, Ganda, koba iphutha abafowethu manisalile la. Ngizwile nje kancane sengivala ukuthi kuwa kwaba khona inkuzimalanga ethi ke uJesu khona la. Ngazi noma hlela lapha bekutshela khona uJesu and I don't know. Isimanga imangeni ukuthi sekhona abantu ababiza ngoJesu. Kodwa uJesu besixwayisile bazalwane.